manje mne wethu nangu umuntu la uyasiqasha isidwaba ayosina ngaso mhlawumbe sinesicaba singabaluleka sithini kubantu othola ukuthi isidwaba mne wethu mhlawumbe akakhehlwanga yabona kodwa manje uyasiqasha lesidwaba sisazobuye sibuyele emuva singabakhuthaza yini ukuthi baqhubeke baziqashe noma okungenani kube ukuthi kuyasithenga kube esala isidwaba siyinsila kasiqashisi uyabona ngiyancama kulabo abaqashisa ngeindwangu lezi ezifana nezidwaba akunankinga izindwangu isidwaba siyinsila yomuzi yegceke yomnikazi waso asikwazi ukuthi uyohlanganyela nabantu ufake isidwaba sizotheleka sithelwe umswani wala ekhaya sizochaphazeleka igazi lenyama loyidlayo yala ekhaya kuhamba namathongo konke lokho uma wena usuyofaka uzokhambe yoguqa emsamo mhlambe ngemkhuba yemizi engafani lo ofaka isidwaba owenzelwa into ethile ashiselwe impepho nalesi sidwaba amumbathe kanye nasamathonga khona wena uyathatha uyofaka lesi sidwaba usuba nenkinga usumbethwa amathonga emizi yabantu usuphume nento nensila yasemzini wabantu isidwaba kuyona nje into eqashisayo isidwaba usifaka ngosuku lomkhehlo bese uze uyosifaka esigcawini kube unosiphela kusifaka kube esakho siqu uyakhelwa noma wenzelwe ke mawukuthi besingekho yebo kungamane kuwinkomo ibulawe kuthiwa cha sifuna ukwenzela ingane isidwaba ngoba isizosina asisakwazi ukhuluma nogogo khuluma kokusethene zentu amavasha abashosile bathi usokhuluza ukhokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga impungu ngayishukela phansi